Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Congratulations to Uqhawekazi Mazaleni o Miss South Africa 2025. Halala kumndeni wakhe, halala kubazali, abangani, province, South Africa yonke. Well guys, siyaxoxa la kunalo obuke ama-minutes okugcina estage la sekubizwa khona ukuthi i-crown ekabani, kwamenyezelwa ukuthi Qhawekazi loyo-ke ngokuthi ubuke labo dade ade bewalker nama-interviews enziwe laphaya, so imibuzo ney'mpendulo kwenziwe laphaya kwi-stage. Yena waseba ne-fave yakhe, wasenganeliseki ngokuwina kukaQhawekazi. Le video ngiyenzele wena, omunye engayidlula, ngiyenzele lo onganelisekanga ngokuwina kaQhawekazi. Uneminyaka ewu-24, eneminyaka ewu-24 ufundile futhi usafunda, wasebenza nemiphakathi ehlukahlukene, wasebenza ney'ngane. Kunencwadi ayibhalayo athi ufuna le ncwadi i-translate kuwona wonke ama-languages ala e-South Africa. Ngobani? Uyakholelwa ekufundeni nakwimfundo. Umsebenzi awenzayo awufundele speech therapist. Lento le engiyibalayo, noma-ke ngingabali ngoba ngizoyishiya ezinye iy'ndawo, imisebenzi yakhe ku-social media, imisebenzi ayenze kusukela kudala. Uma uphithizela ku-social media waQhawekazi, awusweli into ukuthi awusweli ukushaya ihlombe. Yabo uMiss South Africa, i-crown, ubesenikezwa nje i-reward yokuthi siyabona imisebenzi yakho. Akafani mhlampe nomunye ongathi uqale 2 years ago ngoba esecabanga ukuthi ufuna ukuba uMiss South Africa. Angiqondile ukudiscreditha abantu, kodwa sikhulumeni iqiniso, angiqondile ukudiscreditha abanye ebebekhona laphaya kuMiss South Africa. Sikhuluma ukuthi lento le unesikhathi eyenza, unothando, passion. Yinto ayenza lena eyenziswa uthando. Umntwana lo, umuntu lo obuke, usisi lo obuke igap. Mayebuka igap wayicabanga ukuthi ngizoyilungisa kanjani. Wabuka inkinga, wasefika ne-solution, wayenza. Ufika nje kuMiss South Africa kune-list yezinto asezenzile, asaqhubeka ezenza. Ngisho ngabe kuthiwa i-crown ubengayitholanga yokuba uMiss South Africa, ubesazoqhubeka. Eyobuhle-ke guys, yabona ubuhle obupholile, uyabona ismile ongakwazi ukusichaza, uyabona inhliziyo emhlophe. Hayi, we guys, fanele ngabe ngiyajabula ukuthi uMiss South Africa wethu unje. Yabona inhliziyo epure. Yabo la sebemnikeza khona ukuthi sebemfaka i-crown, iy'nyembezi ezayigcwele ebusweni, ismile sakhe sokungakholwa, ukuba humble ngale ndlela. Ungafika wenza imisebenzi emihle kanje uphinde futhi uthobeke. We guys, asibonge abazali, sibonge noma ngabe yini le enye futhi ebe i-inspiration or i-motivation yaQhawekazi was una 24. Hamba uye ku-social media. Masuye ku-social media ufike ubheke Qhawekazi Mazaleni, ubheke u-social media wakhe. Angeke uthi mhlampe 3 years ago uqale wenza la ngoba esene-strategy sokuthi uya kuMiss South Africa. Yinto ayenza ngothando. Kunamanye amavidiyo la afundisa khona abantwana inhliziyo emhlophe guys, ukuba humble, ukuba ilolu hlobo olumangalisayo. Una 24 umangalise ngale ndlela, uphinde futhi uzithobe ngale ndlela
Hayibo guys, into engajwayelekile le. So osathi kodwa mina iqueen yami bekubani, hayi ngicela uzinuka amakhwapha uhambe uyobuka social media kaQhawekazi, ubuke ku-TikTok, ubuke ku-Instagram. Angikho sure ngamanye ama-platforms kodwa u-Instagram ngisho ngawo. Hambe uyophithizela ku-Instagram wakhe. Uma usuqeda lapho ufune-ke ama-video alaba abathi ngahlangana noQhawekazi kuphi, laba-ke abantu asebe-experience eduze. Mina into engiyikhulumelayo nengiyifakazelayo engiyibone ku-social media, and le wini le engijabulisile kakhulu ngoba iyona perfect role model, perfect Miss South Africa. Uyabona ukuthi mhlampe abanye bebezama ukuba perfect ngemibuzo abayiphendulayo, mhlampe bengazi ukuba genuine, bezama ukuba perfect nge-walk or ngendlela okuphozwa ngayo lapha estage. Lona-ke guys u-perfect ngemisebenzi yakhe. Ubuhle-ke buyibonus ngoba bukhona ubuhle. Ismile futhi esi-perfect siyibonus. Inhliziyo-ke yakhe iyiyona yonke into. Ha! Qhawekazi 24 iminyaka nale misebenzi ozohamba uyoyibuka ku-social media wakhe. Yabo mase uphithizela ku-social media wakhe ukhumbule ukuthi una 24. Lento ekuyena guys, hayi ukuthi uyabona bakhona abantu abazamayo, umbone ukuthi hey uyazama kodwa lo inhliziyo yakhe ayikho la, lo ufuna ukubukwa or ufuna ukushayela ihlombe. Bakhona abantu abakanjalo, ngesisikuphike lo. Kube khona lo odaliwe noma ofundisiwe wakhuliswa, ingakho singabashiya abazali ukuthi wow. Futhi nje akekho umzali ongahalela ukuthi abe nomntwana oba kanje. Yo, Qhawekazi umndeni wakhe, uyabo uyisibuko somndeni wakhe esingawazi, esesizowazi manje ngoba sesazi yena. Wonke kumsindo okhona ukuthi uhalala uhamba kanjani noma kuthiwa i-Eastern Cape kuphela, cha, ningabasoli. Ningasoli lutho. Nawe ubuzobemeza ushelwe yizwi ukuba uQhawekazi uphuma ngakini. Kodwa-ke into esijabulela kakhulu ukuba no-Miss South Africa oyilolu hlobo, ukuba ne-role model eyilolu hlobo, esaziyo ukuthi noma kuba khona abantu abasondela eduze kwakhe bemsiza, besponsor, befanda izinto azenzayo, kuzohamba kube noshintsho ngoba ubekwenza already kade waqala. Makuba khona manje ofikayo ethi nansi imali ethile mhlawumbe uzosiza u-translator lezi ncwadi ayibhalayo, kunomehluko. Ilento efuneka ku-Miss South Africa. Ku-Miss South Africa ilento efunakalayo ukuthi ube khona for lesi sikhathi, kodwa umehluko owenzile yena uwenze umehluko engakafiki kwi-stage lesi simbona khona. Uwenze umehluko singakamazi, sesiyamazi-ke manje. uQhawekazi Mazaleni, uMiss South Africa wethu 2025, futhi uMiss South Africa wethu lo ozoba nemehluko. Nabanye guys bebenayo i-purpose, baba nayo i-impact, kodwa akufani. Mhlawumbe futhi into eyenza ukuthi kungafani kakhulu Miss South Africa oyi-2K, i-2K. Hawu, hayibo, siyababongela abazali, siyawubongela umndeni, isikole aphuma kusona, abangani bakhe, nathi-ke sesom-experience ngoba uMiss South Africa. Ningabi-ke nomona, ningabi nomona, nihambe nje niyobhala izinto ezipositive ku-page likaQhawekazi, uMiss South Africa wethu, owethu sonke. Akunankinga ukuthi akunankinga ukuthi bayamclaima e-Eastern Cape, kodwa owethu sonke. Mina nje ngiyaziqhenya ngaye, ngi-proud, futhi siyabonga namajaji. Ngisho abanye bengathini, siyabonga. Futhi guys, akusinto hey, hayibo. Ngicela hambe nobheka u-social media kaQhawekazi kuqala, mase-ke siyaqhubeka-ke sikhulume ukuze ubone ukuthi le njabulo engaka
into emfanele. Yabo Miss South Africa 2025 bekokaqhawekazi. Noma nje abanye bebengasale bemodele kuphela bengabe sakwenza okunye kakhulu bevele nje besondele eduze kwaqhawekazi ukuthi-ke kuzosetshenzwa kanjani ukuya phambili ngoba uyi-leader already uyi-leader. Qhawekazi mase uthona i-crown akuyona yakhe, uyalizwa nje leli gama Qhawekazi. Yekani kumona bafethu, yekani umona. Sibe noMiss South Africa ofana nobani futhi akekho engizomfanisa naye kwamanje ngoba ngisamfuna, kodwa mina ngijabule wemalo, ngijabule ngoba ngisho ney'ngane mase yitshela ukuthi uMiss South Africa 2025 wenza u-1, 2 no-3 zizokhalela iy'ngane lokho, ile nto efunakalayo. Mase kuchaza futhi kuthiwa uMiss South Africa 2025 wenza u-1, 2 no-3 no-4 no-5, akekho ongazojabula, akekho ongajabula. Okulandelayo yini? Silindele izinto ey'positive, silindele izinto ezinhle. Ngobani? Kufike kobevele esebenza, enza ngothando. Hhayi ukuthi usazofuna ukuyiphruva ngoba nakhe esethola i-title. Cha, uyasebenza vele, usebenza ngothando. Ukwenza ngothando, ngenhliziyo emhlophe. Kani mshayeleni izandla-ke ngendlela e-right, niyeke umona. Yekelani umona. Hawu, wena ungangajabula hawu, cha niyaphoxa kodwa abanye benu niyaphoxa. Hayi le video angifuni ukuthi iyonakale. Ngicela nihambe niyobheka ku-social media Qhawekazi Mazaleni ubuye kubone ukuthi yini sijabule kanje ngalo Miss South Africa. Bye.